uMdube umuntu onothando ephansi kodwa ubengasebenzi bekuyimini osebenzayo. Umsupporter nje. Ngimsupporta ngayo yonke into. uMdube ngimenzela bangithi bengimsusa phansi but ngimusa phezulu ngimgqokisa uMdube. Mangiholile uMdube lala elalusha ngemali yami. Awuyibuze nje ukuthi imuphi umuntu osifazane owakathandana naye njengomjida ekulalise hotel ngamali yakhe umeholile. Phela abantu besifazane bazokuthi umjida noma irresponsibility yomjida ukuthi kudliwe imali yakho vele wena mjida. Inhlanhla le mfethu kaMdune. Sinibingelele babukele emakhaya ngaphansi kwechannel yethu lapha ya Inyoni TV uhlelo kwenzakalani. Nibingelele uyena ke umalandela. Namhlanje ke babukeli sibhalelwe uyena umbali wakaMkhize ngenhloso yokuthi somfunisa isithando sakhe. Somfunisa intandokazi yakhe lapha yana ke umfoka Mthembu okungumdu. Babukeli sithi nje hlala ubukele, hlala ulinde unqambothu le episode. La khona sisho kamnandi sithi kwenzakalani, ubone uhambo lethu ukuthi lube njani, ubone ivumelwane, ubone ingxoxo, ubone konke ofisa ukubona, uzibonele impendulo, ubone ubuhle bothando, ubone ububi bothando kuyo le channel. Santhanda babukeli, hlala ulinde ngedatha lakho. Mbali mfethu, welcome to the show. Siyakubingelela kukwenzakalani kuNyoni TV. Usibhalele mfethu ngenhlanhla ke osithume kona sikwenzile samthola uMdube ukhona njengamanje. Isifiso sami esikhulu ukuthi lokho sibhalele khona saxoxa nawe ukuphinde futhi ke manje ukubuyekeze sicacisele nje nombukeli wakwenzakalani, sicacisele umbukeli weNyoni TV ngoba laba bantu banembono ephilisa kakhulu, uyabo. So ngiyathanda ukuthi into ithi qala sibe sihambisana sonke, awusithathe usibeke nje mhlambe usixoxele njengoba nje ade usibhalele. Ngiyakubingelela bhuti wami, igama lami umbali wakaMkhize. Yeah. uMdube wakaMthembu sazane nje enkonzweni, sanzana isikhathi eside kodwa into ethi qale 2018 saqala sakunobudlelane bokuthandana mina naye. Yeah. uMdube umuntu onothando ephansi kodwa ubengasebenzi bekuyimini osebenzayo. Umsupporter nje. Ngimsupporta ngayo yonke into. uMdube ngimenzela bangithi bengimsusa phansi but ngimusa phezulu ngimgqokisa uMdube. Mangiholile uMdube lala elalusha ngemali yami. Awuyibuze nje ukuthi imuphi umuntu osifazane owakathandana naye njengomjida ekulalise hotel ngamali yakhe umeholile. Phela abantu besifazane bazokuthi umjida noma irresponsibility yomjida ukuthi kudliwe imali yakho vele wena mjida. Inhlanhla le mfethu kaMdune nibhuka. Sibhuka sizolala u3 days mina noMdube. Imali ngaloso sikhathi uyasebenza yena? Akasebenza uMdube. Alright. Uyinto yami. Wondliwa yimina. Gqokiswa yimina. Ugeza ngemali ethi mina. Ayi abafethu banenhlanhla leminyango. uMdube sithandane kube mnandi ngingabi nankinga ngimsupporta ngayo yonke indlela. Zaqala izinto zashintsha. uMdube wangitshela ukuthi ufuna ukuya ekhaya eyolungisa indaba zesibongo zasekhaya kubo. Angazi ukuthi kwenzakalani. Okay. uMdube nihlangane esontweni naye uma ningekho esontweni umkhiphile nisendaweni nje. Simase siqala nje into zethu ziba serious. Saqala lapho uMdube engichazela ukuthi akasebenzi uma akasenaye kodwa nje bengimsupporta ngayo yonke indlela mina uMdube, ngayo yonke indlela. So indlela enza ngayo njengamanje angazi ukuthi uchaza ukuthi ngenze kanjani. Umuntu okhula akasenabazali, akasenayo umama. Uhlalaphi? Uhlala eThekwini. Yeah, kwenye indawo washiwa umamfundisi kuyona. Okay. Ukhule esekhuliswa umamfundisi ngoba umama lwakhe wayesebenzela umamfundisi wasesontweni. So wasala nendlu. Leyo ndlu leyo bhuti mina ngangitshela ukuthi kuzoba eyami noMdube. Manake indlu lehlala uMdube okay indlu yamama umfundisi. Yebo.
ubunolwazi lokuthi indlu kuzoba eyakho nomdu? Mina benginolwazi uma mfundisa angishiyana kanti nomdu vele wayengitshelela ukuthi ngiyubambo lwakhe futhi le yandlu leya bazoyishiya egameni lakhe okusho ukuthi okwami kungokwakhe okwakhe kungokwami. Niyashadiswa lama ngithi ngiyabuka nje. Into zasesonteni veleke webhudizi kanjalo. Okay, ize indaba yonakalaphi? Indaba yonakala la umdu esengitshela ukuthi uyolungisa indaba yesibongo ekhaya kubo. Kababa ufuna isibongo. Okay, ufuna isibongo sika baba wayebuyele isibongo. Okay, yeah. Ukuhamba kwakhe umdu ngisale endlini. Njengomuntu osebenzayo futhi yeso. Nobhekile. Yebo nobhekile. Mina ngikhokha ama rate endlu yala iphandle ama security akhokhelwa yimina. Ikuphi le ndlu ngoba uma sikhuluma ngama rate suke sikhuluma ngendawo esesilungwini. Ise Durban North indawo yakhona. eDurban North. Yes. Okay, yeah. Njengobani esilungwini hlala eDurban North? Inkulu into exabanisela abantu. Okay, nakhu ke usemakhaya. Umfoka Mthembu ushiye wena. Umuntu okhona vele ke kuyavela ukuthi wena ukhokhela zonke lezi zinto. Yebo. Isiyonakala khona le yonakala khona isiyonakala phi? Yonakala lapho umduma sebuya sengumuntu oqoshwayo mina. Engakabuyi ngafonelwa. Ngitshela ukuthi ngihambe mina endlini. Ngafika nje sengithi ngibuye emsebenzini ngaqoshwa isecurity. La ngitshela ukuthi angihambe kuleli angisadinga kahle. Labantu banenhlanhla bafethu. Isonto labo libanikeza isandla, labanikeza ingalo, labanika uhlangothi. Kuhlukanelwane. Hayi, come on guys, come on bafethu. Awusadinga kahle. Ngafika ama plastic bag ngempahla zami ngaphandle. Kwathiwa ngisadinga kahle. Imake lama security afonelwa uyena ngicabanga ukuthi afonela uyena umdu because ngathi mina mase ngifonela umdu amafoni akasawabambi ama-phone calls wami ase rejectiwe awasangeni kumdu mangimbhalela ku WhatsApp angeni akuhambi lutho. Okay, uqoqo uhambe kanjalo. Ngiqoqe ngihambe njengoba nginibhalelile ukuthi ngicela ningifonise umdu. Kunento ebhlungu engukuzwe uyiveza dade ubuzo uqoqa ezinye izinto la wathi uyafika khona i-remote yakho ayisavuli sekuthiwa kusetshenziswa umunwe owami mangithi ngiyawufaka isithupha sami asisebenzi. Usho ukuthi usukhishwe sengikhishwe mina akusamela ngingene kule ndlu mina ebikhokhelwa yini ebese ngazi ukuthi mina yindlu yami nomdu. Lo mthetho benenhlanhla onenhlanhla yakho bengayiboni. Abantu bengenziwa umdu ibhlunga lendlela ukuthi angikwazi ukuyichaza. Umdu ufundiswe yimi izinto buti. Umdu ubengakazi kwenzani uqhuma amapayipi endlini ahleli ngize ngiyofuna iplumber ngaphandle ngiyikhokhele umdu ehleli. Shuthi ayikho yena into asupporta ngayo. Uyabona nje umdu izandla zakho tamati. Akufuni nje ukuqambela ama. Okay, mhlambe ngaphandle kokuthi sithi personally ungakusho lokho mhlambe ukuveze kanti umuntu unenkinga vele ubevele engasebenzi umsebenzi ungekho. Iziphi ezinye izinto khona phela lokhu uyabo ukuthi ngenza ingadi ngomuntu wesilisa yabo umuntu ayikho into akwazi ukuyenza ngaphandle mawusemsebenzini ubuya sengiwashene izitsha uyayibona leyo nto leyo yonke into leyo ndlela leyo ulela ubheke phezulu ubuka ibhola iDStv ekhokhelwa yimina wangixoshisa umdu watshela ama security angisavumelekile ukungena eDurban North endlini yethu. Ngiyacela ukuthi ningifunise umdu ngifuna angichazele ukuthi kahle kwenzakalani ngale ndaba yendlu. Ngisamthanda futhi umdu mina konke ngangikwenzisa ukuthi ngiyamthanda ngisamthanda namanje ngiyafisa ukuthi silungise izinto mina naye. My sister ngiyacabanga ukuthi ngoba ukhona lapha emotini mhlambe ke umbukeli njengamanje useyazi ukuthi inkinga esibhekene nayo noma esoyixazulula inkinga ekanjani. Yebo. Ngicabanga ukuthi ngemvumo yakho asumlandeke umdu siboneni ukuthi ngiyajabula into iyalunga. Uthini yonke lento
ngoba ngicabanga ukuthi siswami kuningi osivezela khona. Hayi bafethu mina ngibona ukuthi ake somlando umdumo. Ake silande lensizwe nenhlanhla. Silande insizwe eyazalwa yembethe. Siye sizwe nje ukuthi kule messe engake siyenzile. Ithini? Ngabe uzobhekana nomuntu wakhe? Ngabe uzombalekela? Ake simuzwe, ake simuzwe bafethu. Mdu. Umbali lo. Ngicabanga ukuthi uyamazi mfowethu. Babukele emakhaya. Uyena umfoka Mthembu umvelasi. Ngisho kanjalo. No cha mfoka Mvelase la mfowethu uhlelo lethu ukwenzakalani njengoba sike sakhuluma efonini ukwenzakalani ngaphasi kweUnity TV. Uhlelo oludila kakhulu noma olulungisa noma oluxoxa kakhulu nabantu abake babasebudlelwaneni bese oyedwa wenu angisho asingeni kahle ebudlelwaneni benu kodwa oyedwa wenu uma ngabe efisa ukukhuluma nawe emva kokuba ungatholakali seyithimbe lithunywayo ngisithunywa kahle ngomalandela ngisithunywa ngithunywe kuwe ngihambana nangu umbali. Siyabonga futhi nangethuba lokuthi ke mfowethu ukwazi ukuzivumela ukuthi uze masukucela. Mhlambe bafo ngicela usibeke bafo ukuthi umbali umazi kanjani. Nibangeni wasuka phi wayapi? Mfowethu angihleki yazi. Ya sawubona uthi umfo wamalandela. Umalandela mfowethu. Futhi okay mina ke mfowethu ngwakamvelasi mina. Yebo mfowethu Mthembu. Kodwa ke bafowethu kona konke lokho enikwenzayo bafowethu njengabantu abahloniphekile nani yabo njengoba usho ukuthi iNyoni TV. Mina ngazi abantu bakwa TV bafowethu be professional mhlambe ayikho enye indlela mhlambe beningenza ngayo ukuthi mhlambe kuvele nje nenze kanje bafowethu ukuthi nje ungaze nje angithi na uyachaza ukuthi unibhalelile unibhalelile na futhi ngine sure 100% ukuthi ikhona into eniyikhulumile nayo umbali. Hayi sesixoxile bafu sesixoxile sesixoxile kusho ukuthi ubani isilima phakathi kwethu lana yimi yabo phela awukwazi ngilalele bhuti. Okay ngiyaxolisa mfo amalandela mhlambe sengize mhlambe ngivukele imoyana yabo. Hayi no ungawuvumeli umoya uvuke. Uzothiwe umazi kanjani umbali? Angithi ngizophendula kona lokho. Amlinde mbali yafethu. Njengomuntu wesilisa mina mfowethu yabo. Angikwazi uvele nje ngibizwe nje kanjalo nje sengizofaka izinto engingazazi yabo. Ngiyamazi umbali. Ngiyamazi. Nawe uyazi uyena ukutshela ukuthini yena. Ukutshela ukuthini ngami usazana kanjani njengoba usuzobuza kimi. Okay. Mfowethu iside lakho usinikile. Ngifisa mina uveze njengoba ngithe nje ngicela usichazele ukuthi umazi kanjani. Ngicela mfethu mhlambe usinikeze ngoba angifuni ukungena kakhulu ngingakalizwa iside lakho noma ngingakayizwa inkulumo yakho. Kungenzeka mhlambe naye umuntu naye unawo amaphutha wakhe. Mhlambe uthi kunezinto angayivezile. Ingakho ngithi mina njengoba sila usibhalelile and kufanele simsize. Uhlelo lethu lusiza abantu. Mawukuthi bhuti mawukuthi mhlambe ayikho into mhlambe beningayenza mhlambe ngibhorekile ke vele yabo. Ngicela bafethu ningineze anginazi kasalento yabo. Ningineze nje isikhathi sami ngihambele ngoba phela ublokeleni I know sicela phasi mfowethu. Sicela phasi. Ngeke mfowethu ngeke sicela phasi. Ngihlale phansi. Angithi sizokhuluma. Nizokhuluma ukuthini? Angithi sizokhuluma. Ungiblokeleni mla ngifuna ukukhuluma nawe ngifuna sikhulume silungisize ungiblokeleni. Umuntu maneni yilento engibizele mina. Mvelase ngiqoshiwe mina endlini ebikhokhela yimina ama rates endlu. Kwama ama security egateini angikhipha endlini ebikhokhela imina. Akubongwa kanje. Iyona ndlela ngibona. Akubongwa kanje Mvelase. Ingakho ngibona danku wakho lo. Ingakho ngithe mina mangiqala ngathi ngisacela
usichazele ukuthi umbali umazi kanjani. Ngingathi ngicela ukuhamba lento lena ngoba ngeke uze uyiunderstand. Okay, imaki ngivele ngiyiqale phansi. Ngivele ngiyikhulume lento ngoba manje usungithatha ngenye indlela mhlamba yabo. Usubona ngathi manje ubani lana? Yimina mhlambe isigebengu phakathi kwami nombali. Hayi ungangifaki baba. Cha phela seniyangicindezela phela. Usuyangicindezela awukwazi ukuthi mfethu ungavumela lo mntwana lona ekubeni inkinga zami naye ungazazi. No Mthembu sivumelanile. Sakhuluma ngefoni savumelana sabonana futhi ngakutshela ukuthi uhlelo lethu ke bafo kuyashutha mhlawumbe wena ungangitshela ngani ukuthi uvele unayo umbali la ongitshelanga wena bhuti bufisa endlini okay kancane mba wena bhuti bufisa sikhulume one on one kanje ikupho bukuvuma kahle ayikho into ongachazelwanga ukuthi uhlelo liyashuthwa ayikho into ongachazelwanga yona ikuphi kanti senzani la kubaleka kanje uzeleni la inkinga vele uzeleni la umbali mfowethu yeso mhlawumbe wena usazi story sami naye ngizokuchazela ke manje angisazi vele ngilinde ukuthi ungichazele umbali sazana kudala nayo yeso sazana la esontweni mina ngumuntu osontayo umuntu osontayo naye yeah esontweni lasekhaya ngizobiza ngesonto lasekhaya yeso esontweni lasekhaya umbali sahlana esontweni waye umuntu vele ngambona vele waye umuntu right shem engibona ukuthi okay umuntu attend inkonzo futhi akagqoka amabhlukwe umuntu nje oyilento engiyifunayo yayizwa leyo ngiyebo ngilalela mfethu uzongilalela mbali yazi kwahamba isikhathi I think it was 2022 or 2021 yeah I'm not sure ngonyaka kwahamba senze njani sayithatha serious ngoba ngicathi saqala uthandana no2018 naye okay kodwa indaba yethu yami naye iqale nje kahle istory nje esiphelele ukuthi into ethi be serious ngabo 2021 kanje okay yabo so yes mhlambe na vele ubeyivele ithatha serious ukuthi phela umlane into zokujola yabo bengibhizi kakhulu yabo okay wena bafo mawuthanda umuntu usukumthanda nje usukumthanda nje usho lokho ukuthanda umuntu mfethu awuvele umthande ngosuku olulodwa uyayizwa leyo okay yaqhubeka mfethu sathandana naye mina bewumuntu vele obhizi esontweni bengishayela ikeyboard ngingenza nje bekukuningi nje ubushaya ikeyboard yeah okay yeah so ke kwahamba ke mfethu uyazazi izimo zempilo yabo because nasekhaya kwaba nenkinga ukuthi umzali wamadlule emhlabeni kwawuyena vele ebenginayo uma wami ke yabo lokho angifuni ungena kona kakhulu ngoba ngiyacabanga sikho ngakho la okay emva walapho yila ngabona khona ukuthi okay manje sekufanele ngimthathe umbali serious abe umzali kimi noma mhlambe ngathini sike si build ifamily yayizwa lo ngoba phela angisenabani yayizwa le nto ngamenza kumuntu ke ngamthatha yayizwa le nto imake bafu uyangidida kancane umbali kunesikhathi la kuzokala ngathi nje ubumthanda nje kade kusakhona uma wakho emva kokuba uma wakhe engasekho uthi wena ila uqale khona ukumthatha serious kulesikhathi kusakhona uma wakho kanti uthando lenu bulibekaphi wena kuloso sikhathi kahle bengingenaso isikhathi esanele sokubonda nomuntu wesifazane ngaleso sikhathi lo muntu ubebhizi ngani bafethu yini abebhizi ngayo umuntu ongasebenzi from Monday to Friday umuntu ongasebenzi usuke ehlezi ekhona lento yamasonto engicabanga ukuthi ubafi yona kade especialize kakhulu kuyona noma isikhathi esichitha kakhulu kuyona into ngama weekend bese busy ngani yayizwa lona kodwa ke phela uyazi nawe izimo ke mfethu nawe uyindoda nawe kukho la uhamba umuntu umthathe serious ubone ukuthi hayi lo muntu lona uyakusiza empilweni yabo yes bekangisiza empilweni kakhulu because mina ngumuntu vele bengasebenzi yabo angisebenzanga nje isikhathi eside mina yabo okay because of bengigxile kunesonto ibranch ikhona la eThekwini
ikhona eThekwini, sake savakashela na endaweni eziningi nje yabo. Okay. So kwenzeka kanjena ke thema sekudlula abazali ngathi hayi umbala ngimsondeze eduze yabo, Umqoqo. ngimqoqo njengomuntu Okay. wesifazane yabo. Ya, ngilalela. Hayi lalela ke la indaba yababhlungu khona kwahamba ngoba phela labantu laba abavula isonto la abantu base Cape Town balivula kudala. Yayizwa leyo nto, mina ngikhule vele uma wami ngazalwa mina vele sonto kulona lesonto. Alright. Yayizwa leyo nto. Alright. Kambeni wesikhathi mfethu ngizoyikha nje le ndaba ngoba anginasikhasalento yabo. Emva kwalapho uma uthema esedlule emhlabeni labantu laba bangithatha njengengane yabo. Yayizwa ngoba vele bengumuntu ongena esontweni ngokuthi ngilandela uma oledi yabo. Alright. Hayi nangampela ke mfethu bangithatha njengengane yabo, bangifundisa, bangikhulisa, ngihlala nabo, yonke into nje, yonke into. Yayizwa Banazi ingane bona. ayi ngeke ingane hayi. Alright, okay. Hayi ingane bengingakaze ngibuze nanokuthi kanjani yabo. Yeah. Kunomuzi ke abanawo la eDurban North. Lo hlala kuwona. Lo ngihlala kuona. Okay. wethu Hayi somlinda kancane mbali. Lo sisi mfethu. Ya qhubeka bafu. Okay. Lo muzi lona mfethu balokhu nje ke babethi noma bevakasha bemakhaya ngakubo yabo eCape Town. eCape Town. Yeah. Ya mina ngazi Cape Town. Vele noma ngakaze ngiye kubo kodwa nje ngazi ukuthi mabevakasha beCape Town mina babengafuni ukuthi ngihambe nabo. Ngoba vele babazi ukuthi mina ngizosala ngigadile ngabo. Yabo leyo nto. Okay. Okay kancane nje ukuphazamisa kancane. Yebo. Uma wakho ngoba kuyavela ukuthi ubesebenza khona. Ubani okade azi khona le emakhaya noma hayi bengakazi nje nisi. Emakhaya kubo kwamamfundisi. Kwamamfundisi? Hayi ngeke emakhaya kwamake bazi. Okay. Akekho bazi kodwa mina bengazi ukuthi nje mina sengingane yabo. Bangithatha njengengane yabo ngoba yonke into even imoto zabo mfethu bekuyimina benza noma yini ngibahambisa ngibuye ngiphinde ngibalande yabo. Bekwenzeka ukuthi mhlambe baphumile nje bavakashile yabo. Ngibahambise ngiphinde ngibalande e-airport yabo. Okay. Ngisaleke mina emzini wabo ngigadile ngoba ayikho into engingayazi yaloya muzi. Okay. Lungileke ya bangishiya mfethu lokho bengishiya kanjalo ekhambeni wesikhathi kuthe sebe 20 bani I think 2023. Okay. Yeah, 2023 if I'm not mistaken. Bayile emakhaya yayizwa leyo nto. Yeah. Unyaka odlule phela loyo. Yeah, unyaka odlule. Okay. Unyaka odlule. Ukuthi manje nami ngibuye emakhaya kahle ngibuya kuyolungisa ezinye izinto futhi. Alright, okay. Impilo yami nje mfowethu inzima kakhulu. Bavelelwa ingozi ke yomgaqo. Yayizwa yona ingozi yemoto. Ekuveleleni kwabo ingozi yemoto unfortunately bonke bashona. Hayi bafethu impilo ke lensizwe ibithwalile umzima befika adlulela uma wayo ithe kusenjalo ngicabanga ukuthi besizophola sizokwamukela ngoba kunabantu kade sebeyifukamele ebebekade befana nabazali besibili kuyona. uNkulunkulu ke wabathatha ngaleli ndlela abathathe ngayo. Ngicabanga ukuthi ezinye futhi zezinto eziyenza lensizwa iqhubeke izwe ubuhlungu ngale ndlela. Kulukhuni ke kona ke bafethu, hayi kancane. Mhlabeni esiphila kuona awubonge nje uma usavuka abazali bakho bephila nawe nje uNkulunkulu ekugcinile. Ngicabanga ukuthi izinto ekufanele siyibonge nje lezo. Ayizwa lonto. So ekushoneni kwabo lento iyangiphatha kabuhlungu kakhulu. Yangiphatha kabuhlungu kumanje mina
ngizamile ukuthi ngihambe ngibheke mhlambe ngizama ukuthola ngiguglisha ngesonto ukuthi mhlambe emakhaya bakuphi ukuze mhlambe ngithole noma ihlobo yabo. Ihlobo angikwazanga ukuzithola. Angitholanga lutho. Okay, mfethu ngiyaxolisa ukuzwa lokho. Uma kwenzeka bedlule emhlabeni. Akekho yini umuntu obekade kefike la eDurban North kulomuzi wabo nale branch yabo mhlawumbe osuka leni ngaxhumana naye. Lutho. Akekho. Lutho. Akekho. Akho ngisho yedwa. Kumanje ngizamile nokuthi mfethu ngizama ukuthola mhlambe noma ihlotshana. Ngizama ukuthola ngitracer naleli sonto lakhe labo abazali laba angitholanga lutho. Uyayizwa leyo nto. Okay, uyaveza ukuthi njengoba dengakaze ezeye. Okay. Manje into engiphatha kabuhlungu kakhulu. Yeah. Ile yokuthi kungenzeka ukuthi noma inini mhlambe kuqhamuke ngilindile mfethu since kwenzeka isigameko libe ngilindile mhlambe kwenze kuqhamuke noma ubani mhlambe yabo. Manje ke ngivelelwe yenye ke into mhlambe unichazelile usisi. Mina ngeke ngaye emakhaya. Yayizwa leyo nto. Ngaye emakhaya bengiyolungisa ke nami izindaba zami ke ezipersonal zobe ngiyozama ukulungisa indaba zesibongo yabo. Okay. Ngilungisa isibongo, ngishintsha isibongo kanjani yabo lezi zinto lezi. Sezingihluphe kakhulu. Ekulungiseni kwami leyo nto le ingithathe ukuthi ngihlale I think 6 or 5 months. Yeah, over 6 months. Ukuthi ngisemakhaya. Ngilungisa lezo zinto komalume. Ngiyabuya ke manje ke Malandela. Okay, ukuze sihambisane nabalala emakhaya samsana. Yes. Njengoba uhamba kulo 6 months olungisa isibongo, ushiya bala. Wangisiza. Ngishiya nangu kumuntu. Umbali. Ushiya umbali. Ngashiya umbali mina. Ngoba yini? Njengomuntu wakho. Uyithemba lami. Usengumuntu namhlanje. Okay, akathi uqhubeke ya. Njengethemba lami. Yeah. Yayizwa lona. Yeah. Ngizobuyela kuwena Mbali. Ungixolele mfethu ngilokhu nje ngikhulume ile story kubafo ukuze mhlamba understand mhlambe nokuningi mhlamba njobe ethe yena ufuna ukuza side la mangithi hayi bafo waza mfethu waza ngishiyeke umbali njengethemba lami umuntu engimthembile ayizwa leyo nto yeah asale ifoni mfethu ngamtshela ngamtshela ngathi noma yini mhlambe eyonakalayo la ayizwa leyo angifonele noma siyatholana yini yeah umbali ube umuntu othandweni lethu since nje kushone la abanikazi bomuzi yayizwa leyo nto yeah wavele umuntu manje ofuna ukungi-overpower wavele umuntu manje ofuna manje ukuzenzela. I remember one day umbali lo enze njani efuna ukudayisa umuzi efuna sudayise ukhumbula kahle ufuna sudayisa umuzi yazi kwasiza kuphi kwasiza ekuthenini vele amaphepha lwamuzi mina anginawo amaphepha lwamuzi angazi ukuthi kwenzakalani ngokuthi wathengeka kanjani noma wakhiwa kanjani ayibo leyo nto mina ngiqhamuke sengihlala nje ngakho okay Mbali kuleyo kudayisa umuzi khona okwazi ngoba angikhumbuli ngayizama vele leyo ngoba umthembu angithi lawe isikhathi esengixosha mina sengasazi ukuthi kwenzakalani phela lapha yana lo yamuzi kahle webhuti owethu umuzi umthemba akasuthi ukuyikhulumelisa owethu umuzi sanikezwe thina lo yamuzi kwathiwa owethu ngiyangidida ke manje ngiyangidida musukhuluma iphutha ngiyangidida musukhuluma nje iphutha Mbali okay uthi oqala lokho ikuphi okunye makuthi khona ngoba sikhuluma ngomuntu omxoshile uxosha umuntu osifazana uxosha umuntu othandana naye yebo lalela ke okwesibili ke umbali yena yedwa ngiyamfica amina not uthi ngamfica izwa leyo nto ungizwe kahle umbali ngamthola nendoda endlini
Baba wayezokhuleka nje lo muntu lo. Yeso njengendoda ke wena awuyithathe lento uyifake einyaweni zakho kuthiwa ngafica indoda endlini kuthiwa wayezokhuleka. Wayezokhuleka. Ingane ngiyaqhubeka indlu yomfundisi angigcinileke la. Okay. Angigcinileke. Okay Mthembu. Yebo. Bekwenzeka yini ukuthi besakhona uma mfundisi? Bekwenzeka noma ukhona wena? Bekwenzeka yini ukuthi kufika abantu bezokhuleka? Mhlawumbe njengomama noma njengabantu besilisa. Ayikaze yenzeke leyo nto leyo. Hawu bafowethu. Nangoku umbali. Waveleke wavusa umbali ke manje. Asiyazi yonke lento. Lo muntu hayi umbali yokubulalisa hayi. Umbali yokubulalisa. Ayikaze yenze indaba ukuthi kufiwe abantu besakhona. Kodwa ngangigula ngaleso sikhathi. Angigcinileke lapha, angikhulumi naye. Ngikhuluma nawe ngithi. Mina ngisemakhaya ngithola ingcingo. Uyayizwa leyo nto? Ngithola ingcingo kuthiwa kuyamoshakala lana phuthuma. Siyezwana? No bafo, yini emoshakalayo mfethu? Yini emoshakalayo? Ngizokuchazela ke. Ngiphuthumeke nangempela ngiphuthume ngiyafika mina mangifika ngifica umuzi wamamfundisi, umuzi kababa umfundisi ekhaya mfowethu usefake iqashi. Baba ngakutshela ngathi angisasebenzi. Usefake iqashi ngifica umuzi ugcwele uthe. Ngisho ukuthi angisasebenzi. Hayi bafethu hayi. Bengahlala kanjani mina? No nomuntu onjalo. Uthatha izinqumo uyithathela yena. Kancane. Hayi ngeke. Mbali. Awukuchazanga lokho. Kukhona okwaziyo ngeziqashi. Iqashi ngayifaka vele. Uyifaka kanjani iqashi? Uyifaka kanjani iqashi? Kancane mfethu. Ngaphelele umsebenzi. Yebo ngiyavuma ube wrong ukuthi afake iqashi. Engaxhumanile nomdu. Umdu ngiyamthola edinwa ukuthi umbali ufake iqashi. Yazi kodwa futhi lento mawuthi uyayibuka. Umuzi uyadliwa, udliswa ukuthi uyakweleta ama rate omuzi asemakhulu, ukweleta amanzi, ukweleta yonke into. Umuzi ugcina udliwa. Kodwa ke futhi ubwrong bukaMbali ukuthi angamtsheli umdu. Kodwa futhi at the same time uvikela umuzi. Angazi. Amanzi ucathi ayikhokhela ba. Lama security lamakhulu alapha endlini esekhosana ayikubhadelela ba. Umbali wamtshela yini ukuthi usuphelele umsebenzi udecide ukuthi okay wangitshela yini? Okay imama kancane Mthembu. Singekho Mthembu isidingo sokuthi ngikutshele angena usebenzi. No Mbali no mfethu no mana manini bafethu Mbali uyayimosha lento sibhalele wena umosha lento manje. Ngenze njalo ngihlala kanjani mina mfethu umuntu wenza kanjalo. Mbali umuntu mfethu uma umthanda ubambisene naye. Imoto mfethu akuyona ngisho imoto yami. Ngifica isine scratch lo muntu lona akanayo ngisho ilicense mfethu code 10 use scratch imoto manje. Ngenze njani mina? Ngihlale nalo muntu onjalo. Iyona into oyifunayo wena ngithi. Kodwa indaba yendlu kwakusasikhulume kahle ukuthi wena wangithembisa ngendaba yendlu wathi indlu eyami nawe. Sengenza izinto manini bafethu manini inkinga ukuthi washo wathi umfundisi noba umfundisi bakushiyela le ndlu leyana nami njengoba nganginobhala nganginama-shares mina kule yandlu. Okay hayi no bafethu kodwa Mbali ngeke mfethu la kunokudlala ngathi kancane wena usilandisa ziningi izinto ongayivezanga la ubunobhala wafaka iqashi umuzi ngicabanga ukuthi lo muzi namanje angizwa nenendaba ethinta itayitela angizwa into mhlawumbe kuthiwa lo uMthembu ukhona into ayisayini yini Mthembu wena kanjani umuzi ubani buzani yena phela ukuthi owethu kanjani buzani yena yiphi into esayisayini engixoshela yena uyawufuna isekhaya lapha yani isekhaya lapha ko Williams hayi yeyeni mina ngithi kubangwa mhlambe umuzi mhlambe kaBishop bani mhlambe uBishop ungema noma uZulu Williams labantu akusibonga ngisho lesibongo ezaphi la ibongo kodwa akuseze ibongo zala awukwazi ukuthi mfethu
ufake ulokhu nje ufaka iqashi umuntu wesifazane Williams umuntu wesifazane awukhuluma ngani nami awukhuluma ngani uzongisiza ngani ungasebenzi namhlanje usuyangixosha ngoba angisasebenzi usuyangixosha ngoba angisasebenzi na ibhadlama ngindaba ke Mthembu no bafethu mina into engiyibukayo la kunombango khona umthemba kasho nje uthi okay Mthembu mina mfowethu ngithe ngifika nje ngaxosha yonke into ngibakhipha living nalaba yabona into obungayibona lapha uthathe zonke mfethu ingubo zonke ingubo azithi fuhle egumbini elilodwa amakamelo ngitshethi bekunezinto zabantu abantu mfethu labantu bangaphandle mfethu kodwa ngeke hayi mbali mfethu ngeke kubunuku lapha mfethu sekuyanuka mfethu wena mbali bekufanele ukhuluma iqiniso kuthina why usibhalela into engekho mfethu into efangeke wena egcineni manje ukube mhlasimpe ama-bodyguard akhona mhlawumbe ngabe umthembu sithema somthathe mayingavumi ambambe umuntu akhulume naye kabuhlungu egcineni uyasikhatha lento into bengizoyenza ngendaba yendlu angenziwa kodwa nogesi ubani bezokhokhela uyazazi ukuthi ibiza kanjani lezo zinto kumanje ngoba labantu yibona babesiza ngendaba yokukhokhela ugesi amanzi hayi no bafethu yabona la uthando lalukhona yebo kudala sikuyavela umbali ubemkhipha ekhipha umdungu ekhipha umuntu ongasebenzi especially ke umuntu wesifazane umbali kodwa ukhipha umuntu wesilisa uthando belukhona ke kuloyo period lento isinakala ekushoneni komndeni waka Williams yazi la into engiyibukayo iNyon TV yonke izocazulula amafa phela lento ebangwa la kumanje izinto zamanje zihlangene webhuti ngiyasebenza manje uyayizwa leyo nto yes ngisanda kuqala okay yo njengoba usuyasebenza namhlanje wena usuyangixosha endlini kamfundisi no mfethu kuyavela ukuthi lo muntu umile nawe kungakahlangani ngicela ungilini umile nawe lo muntu kungakahlangani yebo kule period yonke nawe ubumkhipha kuyavela ilalusha futhi uthi ubekulalisa emahotela uthi ubekulalisa ehotel beninakho nje ukuthi mayiholile sizaphi lokho akusasizi usiza okay ngifuna ukuchecka ukuthi bafo angifuni ukungena kakhulu kuyo yonke ke lento yombango eninawo nje manje but ngifuna ukuchecka ukuthi ukubonga ikhona yini into osumcabangele yona ukuthi mhlawumbe umbonge njengomuntu ose right usuyakwazi ukukhokhela amanzi wonke ama rate usiyakwazi ukuwabalansisa ngoba ngiyacaca ukuthi shuthi uxoshe iqashi ngoba yena kade engasasebenzi wafaka iqashi ukuze akhokhele ama rate usuyakwazi ukukhokhela ama rate kukhona yini mfethu ocabanga ukuthi kufanele mhlawumbe umbonge ngakho lo muntu ngeke ususayida naye ngimbonge mina ngimbonge phezulu kwedamage ayenzile lapha ekhaya ngicela ukubuza wemvelazi ima ngimbonge ima ngimbonge phezulu kwaliya damage no kodwa ilula lento bhuti mawufuna ngimbonge ishona ukuthi ngimbonge ngithi mbali ngiyabonga that's all no okay hlapha ngiyabonga ngawukonke wakwenza finish no bafa akusiyindlela le akusiye bengisho futhi ukuthi sukuma manje uthi uyabonga yiphi kanti enye indlela ukuthi ngibonge mina ngibonga idamage ayenzile no sikhuluma ngomuntu kancane mfethu nawe unamaphutho owenzile akwazi mfethu ukuthi usibhalele into errong awukwazi ukufaka iqhashi ungakhulumi nomuntu othanda ni wrong nje bafethu mfethu njengoba sila ngicabanga ukuthi ngaphambi kokuba umxoshe like umchase out nje ukuthi ngicabanga ukuthi bafo njengomuntu othandana naye futhi okusupportile into eziningi ikhona indlela ebengithandana naye ikhona indlela bafo obungenza ngayo umthembu awukwazi ukuvela uxosha umuntu like uthi nje and two mthembu kuyavela ukuthi ubungasebenzi njengamanje usuyasebenza mina nomunye obukayo engayibuka lento ezifu wena mhlawumbe wawuvele wazi ukuthi mase usu right khona indlela ozokwenza ngayo uyabo kodwa nawe kwakufana umtshele Mthemba ayikho yini indlela mfethu owungayenza ngaphandle kokuthi umxoshe njengoba sila mfethu soxazulula solungisa yabona mina mfethu
bengengikwazi ukuthi mina mfethu ngithi ngifike ekhaya kugcwele kuthe pama. Okay. Bese futhi ufuna ukuthi mina ngithi mbali ozasilungisa izinto. Okay. Ngiyenze mina leyo nto. Okay, uke wabala indaba yemoto ene-scratch. Njengamanje uphethe ukhiwe emoto. Mfowethu, ngicabanga ukuthi mhlambe sikhuluma ngemoto ekufanele ngabe isegarage bekiwe, ivalelwe, ulinde abantu abangaqhamuka. Iphi imoto njengamanje? Uyatetemuka. Hayi khona. Uyayisebenzisa? Iyasebenza imoto manje ngeke ingasebenzi phela mfethu. Okay, okay, ziningi izinto ngicabanga ukuthi lo hlelo lungasuke liye kude umuntu engalibuka kuze kushona ilanga, nathi singashutha kuze kushona ilanga. Umbali uveza ukuthi ucela indawo ngoba uzoqhubeka nezifundo, ngeke ezekwazi ukuqasha eThekwini. Uyicela kuphika indawo? Unina. Endlini kabamfundisi. No, akithi sila for lo nto kuzolungisa le nkinga. Uyicela kunini indawo? Endlini kababumfundisi. Khohlwa ngishaya phansi. Ngihlale. Uthi akaqashi. Akahambe oqasha. Angisebenzi Mvelase. Awusebenzi? Yebo. Manje ngikubuyise umsebenzi mana ngubuyise mina ngikufake lapha ekhaya bese futhi uyaphinda mina ngivelela mhlambe yinkinga ngiyolungisa inkinga zakho bese ngiyabuya wena ufaka abantu lapha ya kodwa Mvelase kancane mfowethu kancane ngenze njalo yonke oyifunayo leyo okay mntu mfethu ngicabanga ukuthi abantu abangasekho namhlanje sikhuluma ngabo esingabo la nokuyibona abantu abanibekelani khona sikhuluma ngabantu abangasasekho okumama umfundisi ngoba akade benithanda ngendlela okay ngicela ungilinde awucabangi nje wena bhuti ukuthi mhlambe kungase kufike noma ubani nje awucabangi lokho wena okay bafo okay kulungile ukwenzile mhlambe obekade kufanele njengendoda ukuthi ukhiphe iqasho ngoba into evele engekho right ukuthi niqashise ngomuzo omuntu because akasasekho okay ku right lokho angiphikisani nakho kodwa njengabantu ade benithanda nikhonza nabo nikhonza na ngikhuluma ngabantu ade benithanda umfundisi nikhonza nabo esontweni namanje noma belele ngale basanithanda labantu nanga umuntu mfethu eqashe yini phela lo muze kahle awubelongi kumuntu nobabili akekho umuntu obelonga awubelongi kumuntu kulo muzi ugadile ugadile Mthembu iqiniso lelo ngoba ulindele ngingasho naseqala ngathi uyangicindezela ulindele wena abantu okufanele befike manje mase kuthiwa ke asenze isibonelo even nokusebenzisa imoto i-wrong senze isibonelo bayafika ke asithi uyafika yedwa sekudamage lapha mhlawumbe sesizenzele noma yini sesivule mhlawumbe noma i-tavern ngenze isibonelo hayi no seyafika ke manje ngenze njani no bafa awukwazi ukulinganisa ngento evele ngeke iziyenze ngenze njani mina thina ngithi zonke izinto mfethu zizobhekana nobaba sikhuluma ngokuhlala umuntu ofuna ukwenza ikusasa ofuna ukufunda sikhuluma ngendawo yokuhlala okay mina ngikhuluma ngendawo yokuhlala angivumi mina bengisamvumela shuthi yoqasha uthakayoqasha niye kuphi Mthembu angazi wemdusi ungijikela kanje ngoba usuyasebenza akalandele zona lezi iqashe beyifake lapha endlini ngiqashe ngani mntu okay mfowethu la sikhuluma ngomndeni wakwaWilliam usisi naye ube unobhala bemazi wena ubuzalwa kahle labantu umuntu akade singathi ube imbangela ukuthi ugcine usondelene nabo noma ugcine bebe nalo luthanda abanalo ngawo uma wakho mfowethu njengamanje labantu abasasekho nobabili lezi inhlangothi zombili lwakho likasisi nobabili ni abantu ababalekile kubona mfowethu ngesicelo sethu siyinyoni TV sokwenzakalani usesofuna uqala impilo kabusha ukusupportile wakuseka ungakasebenzi usefuna ukuziqhubha udabole ukufaka iqasho mfowethu ngiyayizwa leyo yebo kwakufanele uyilungise kodwa njengamanje nanga udinga usizo lwakho kahle lento ngabe uyikhuluma kubanikazi okuyibona abantu abanithandayo njengengane zabo abasasekho kukhona wena nangomuntu mnika indawo mfethu hayi mina bhuti engakusho nje kunye makuwukuthi ngempela udinga usizo udesperate for usizo lwami bengamele futhi enze kanjena kodwa kulungileke ngingamvulela mfowethu ikamelo lapha ngamvulela ngineze ikamelo lakhe kodwa
anda imithetho engizomnikeza yona. Angidinge umuntu lapha wesilisa. Kanjani? No. Kulelo kamela engizokunika lona. Okay, kancane. Kanjani? Mbali, no. Yabo nje manje awukwazi ukuphendula lo muntu. Uqamba amanga. Oqala nje mina ngayishintsha yonke uqamba amanga lento le. mfethu. Uqamba amanga. Hawu. Okay. Mfowethu ngicabanga ukuthi ubudoda lobo nobuhlakani futhi. Ngicabanga ukuthi nginikeza igumbi mina ngingadinga nginikeza igumbi. Kodwa lapha yana mfowethu ngidinga ipeace. Oqala nje lapha akufunakala emsindo lapha. Kodwa umuntu engithandana naye uzoza. Mthemba awusangidingi. Uyayizwa ke manje. uthi umuntu athandana nawe uzoza. Uzofaka amadoda futhi manje. No, Mvelasi. No, Mvelasi lungisani lento. Yima mfowethu uzofaka amadoda futhi. Asilungiseke sihlale sobabili. Lungisani lento bafethu. Ayithi nawo malandela mfowethu ngoba uyindoda nje na. Why kodwa mfethu uzongivumela ukuthi lo muntu afake futhi indoda futhi? No, ayi lokho angikho kubona ngene futhi ngithi mina lungisani inkinga. Mawungabe ufuna into. No, izinto ezikanjalo bafo ziyenzeka. Udinga indawo sisi. Udinga indawo. Indawo ngiyam-offerisha ngiyamnikeza. Indawo nendawo noma ilaphi la ufika khona kuba nemithetho yakhona. If uyithobela imithetho yakhona kulungile indawo yayo. Awuziphathi kahle. Mawukuthi imli yomthetho. Hayi. Amna ngomzali mfethu. Isoka lami lizongivakashela. Yilokho nje ngizokusho. Ngizohlala kodwa isoka lami lizongivakashela. Mbali mfethu ngeke ufike uqamba amanga umuntu akhipha igaxa egcineni akuxolela athi no indawo uzokunikeza. Nami ngimsizile. Kodwa manje phela zehlisa mfethu, zehlisa kuphilwa kanje. Akuphilo Mthembu no. Anobuya futhi mhlambe ningibize futhi ngalendlela eningibize ngayo ngoba mina ngizomxosha futhi. Wafaka indoda ngiyamxosha. Ngaleyo ndoda. Usangifunani kambe?